Umkhwena kaJacinta Zuma ogama lakhe uXolani Zuma ubhale kanje ku-Facebook page yakhe. March and March will be hosting an academic debate on migration in July 2026. Fikile Mbalula will be invited. This will help him to learn about migration and the ramification of irregular migration. We have a duty to educate. I understand that this is a complex topic, and instead of being scientific, the default approach is to lie and try to use outdated political gimmicks. Let's have a sober debate. Ngolwesine uFikile Mbalula beka-hoste i-media briefing lapha bekhuluma khona ngabezindaba, bambuza-ke nge-March and March nange-migration. Washo ukuthi cha, le inkinga ekhona, ziningi into ayishilo, kodwa into ayishilo yena ehambe phambili ukuthi i-March and March ifundwa uformer president uJacob Zuma ngoba befuna uku-undermine government, hayi ngoba kuyinkinga, hayi ngoba kusuka abantu base-South Africa be-frustrated, kodwa uJacob Zuma yena obafandayo. Baningi into ezikhulunywayo, abanye bathi bafandwa kwa-Israel, ziningi nje izinto ezikhulunywa nge-March and March. Kodwa ngaphambi kokuba ngicaphunele inkulumo kaJacinta ekuyiyona inkulumo engithe ibalulekile funeka siyicaphune, uFaith osebenzele i-Metro FM ukhulume kanje. Has government lost control over the immigration issue in South Africa, in your opinion? Has it lost control over immigration? And I want to be specific here. Illegal. Right? There are people that are in this country that are foreign nationals and that are here legally, that are providing scarce skills, that are providing skills. No nation is built just on its people. There are different people that provide their skills, their resourcing, and their know-hows to make a nation great. Right? So this conversation is not about people who are in South Africa legally, who are living in South Africa legally, because there are South Africans that are living in different places around the world legally so, and they're continuing about their daily lives. Lots immigration, economic migration is not a new topic. It never has been a new topic. Right? Economic migration just simply means that people are able to migrate to where there is better economic opportunity for their families and for their loved ones to thrive. But what do we do about the people who are breaking the law by being in South Africa illegally? Illegally. What do we do? What does government do? And how has government been faring in addressing the issue of people who are in South Africa illegally, not the ones that are in the country legally? Because again, economic migration is not a new subject. Nations have been built at the backs of people who came in from other countries to make a certain country great. It's good. We encourage it. But what happens when people come into the country illegally? What happens when you cannot account for how many people are in the country illegally? What happens to that nation when you don't know who is in the country? Who's supposed to be in the country, who's not supposed to be in the country? What happens to the nation when you can't account? And more importantly, has the government lost its grip, its control over people who come into South Africa illegally? Because you try going to a different country illegally, I dare you. Go to America illegally. Go to Italy illegally. Go to Ghana illegally. Go to Nigeria illegally. Go to Malawi illegally. You will be caught because you're breaking the law. And they should catch us if you're breaking the law. Illegal economic migration should never be allowed because you're breaking the law. So what do we do about those who break the law to be in the country? How do you account for them? And has the government lost control? Unzima lo mbuzo obuzo uFaith la. Unzima ngempela ngoba ugovernment akafuni uthatha responsibility. Akafuni ugovernment ukuma phambi kwabantu base South Africa athi sehlulekile, siyawabona amaphutha, sicela nesiphi ithuba silungise. Kunalokho bafuna ukushift iblame. Kuthi makukhona inkinga ekhona bese kubeka uAfrica phambili. Njengoba bethi ungaya na eMalawi illegally. Ungaya na uma ngabe kuqhakambisa uAfrica phambili, akuvunywe phela, akuvumeleke phela ukuthi abantu baye koZimbabwe, Malawi, Botswana, Lesotho illegally. Bengaboshwa uma bekhona. Uma kwenzeka bebanjwe usukume nabantu bakhona balwe. Yingoba akekho umuntu otolerate crime. Yingakho
yingakho zingeke zezivumele ezinye izizwe ukuthi vele ungene nje ungaziwa ukuthi ungubani. Ngithi mina kuweso kwethu, mina njengoba ngingwala eSouth Africa, ngidocumented, ngine-passport. Noma i-passport ingasho ukuthi ukuba kwami nayo senginelungelo lokuya eSwaziland. Ufuna ngibe ne-reason why ngiyakhona. If ngiyekhona as a visitor, ngizonikezwa iy'nsuku 90 days. Angeke ngitholakale khona sengirana ibhizinisi ngoba ivisa yami izobe ithe ngiyi-visitor. Yonke lezi ndawo zinemithetho ekufanele ihlonishwe, kodwa uma kuze South Africa, laba abamele le mithetho noma laba bathi hayi bo agcine nansi imithetho babizwa ngamagama. Buhlungu lapho-ke le ndaba yase-South Africa. Mina-ke angisho lutho, ngizimele futhi angithathe ihlangothi. Ngizokucaphunela uJacinta, usho into ebalulekile la engicabanga ukuthi ufanele ukuyizwa. 30 June. Niyezwa umhla ka-30. Asiluthi niyezwa? Yebo. Sendiluthile wa right. Angithi. Naqubula ibhede nayitika nenza nje ya. Angithi. Nicasula ukuthi abafuna ukuhamba. Ngoba imeya ithe abahamba. Bathi bona bahamba. Nadinwa kakhulu naze nathatha impahla. Kodwa umhla ka-30 asakwenzi lokho angithi. Ngomhla ka-30 ngifuna nibuke into ebalulekile la ukuthi lempe esiyilwayo inkulu kangakanani. Thina sithenzelwa nabantu bokufika abasezweni ngongemthetho ngithi. Sathi sisenza njalo kwaqhamuka iy'nkulungwane zey'nhlangano ey'phethwe amaSulumane ezinye zazo, iningi lazo, ezinye y'phethwe abelungu. Bathi bona balwela thina ukuthi sine-xenophobia. Yini i-xenophobia ngokuthi umuntu osezweni ngongomthetho akahambe? Ikhona i-xenophobia lapho? Okhona lapha phakathi kweni ngoba isizathu singekho. Ngoba evele wabuka nje umuntu wathi hawu lona wangaphandle angisamfuni wethu vele sababuka nje. Angithi izenzo zabo. Manje indaba bengafuni ukuxoxa indaba yokuthi izenzo zabo kuyizona ezisibeke sila namhlanje. Kunalokho bathi thina ngoba sibamnyama asinazi ingqondo zokuthi singenza into ngaphandle ukuthi kube khona umuntu osinika imali eyifuqa emaphaketheni. Futhi thina emphakathini wethu asikwazi ukunqaba idakamizwa ngoba nakho sinika imali. Lezi iy'tolo ey'bulala iy'ngane kusho ukuthi thina fanele sithule ngoba nakho sonika imali kuthiwa senza into. Njengoba nihlela abanye benu ningasebenzi kusebenza abantu bokufika ingoba thina sinikwa imali ukuthi senze lento esiyenzayo. Niyakubona ukuthi kuba umuntu omnyama kunzima kanjani? Asikaze thina sikhulume ngodlame thina. Kodwa ngoba sibamnyama automatically kuthiwa sinodlame. Ukuba belungu laba benza lento, ngabe bayekho umuntu othi khona udlame lizoba khona. Asikaze siliphathe thina udlame. Nake nasizo thina sithi bani nodlame? Njengoba simashe la sasaqeda siyiculela iy'ngoma zethu, khona owakhuluma ngodlame yini? Manje indaba belungu bebebona thina babona udlame. Okay, nawo kumbuzo engizowubuza yona. Lezi iy'tolo lezi abantu bokufika sinithembe yini ukuthi bese behamba nizoyisebenzisa ngendlela? Sinithembe ukuthi njengoba kulokhu kuthiwa siyavilapha ngeke nani nijike nenze leyo nto yokuvilapha bese sibuka umhlaba wonke. Ukhona ovilaphayo lapha phakathi kweni? Ukhona oncane ukuvuka ahamba ayosebenza? Kumnandi makuhlele emakhaya ningasebenzi? Asikushintsheni-ke lokho. Kusukela nje kwanamhlanje ngicela ukutshela ukuthi umhla ka-30 June ngiyazi ukuthi abanye bathi umhla ka-30 June abantu bokufika bazobe basakhona. Siyakwazi lokho. Azizona phela iy'ngane ngithi. Siyababona ngithi ukuthi bayagoloza ukuhamba. Yebo bakhona bahambayo kodwa iningi labo liyagoloza ukuhamba. So umhla ka-30 June bekumnqamulajuqu. Kodwa kusukela mhla ka-30 June seku-round 2. Ayindawo i-boxing nama-round? Yes. Asusungajahile man, let's knockouts all the time. After umhla ka-30 June kuno-round 2. Angithi siyezwa? Yes. Sinani? Round 2. U-round 2 bantu benkosi ngicela untshela isikoguga icathulo. Niyangizwa? Alikho elamahhala
siyahamba semgwaqeni thina ngo2. Mangithi alisekho elamahala, alisekho elamahhala after umhla ka30. Ngoba ngeke sifike kuthiwa njengoba besishusha nje manje basasovota, zenzovota. Mase sivotile, basathatha yonke into efanele ibe yethu bayinika abantu bokufika. Uthi uyafika esibhedlela, fanele ulinde wena ngoba kuqhethe umuntu ofanele hamba ngekho la embhedeni. Ingane ufuna isikole, ayikho indawo. Uthi uyahamba ufuna umsebenzi, kuthiwa hayi wena uyabiza ufuna ukholela imali enkulu, lona uzosebenza angalali ngemali encane. Nabo bayayikhalela nabamasaluni la bakhala bekuthi abarent. So inkinga esinazo la ezweni ziningi. Kodwa kunakho konke ningayishile ama-drugs. Le ama-drugs ibalekile, ngizonitshela ukuthi ibalekile kakhulu le ama-drugs. Abawalethanga ama-drugs la eSouth Africa ngephutha. Njengoba indawo nendawo nedolobha linabantu ekulokhu kuthiwa amaphara nje. Ngenkathi thina sibhema, benza ama-drugs, benza yonke leyo nto bona benzani? Angithi bakhanda imali? Zenibabone behayi bona ngithi. Awakalibona iTopiya neSomalia liyiphara. Yindaba pha kufanele kube yithina amaphara. Babulala lonizwe. Ingakho ke uma ucabanga nje wena ama-drug dealer njengoba thina sisemgwaqeni ahleli nje arelaxile njengamanje. Ayasibuka nje, of course abekho happy. Kodwa thina sizodila nohulumeni wethu, angithi? Ngeke size sihlule uhulumeni thina. Khona abantu abafa la befela lelizwe ukuthi libe la. Manje ngeke nje sizodlala amatopi esingawazi nanokuthi asuke kanjani nje le topi azofika la. Ngicela nihlanganise bonke nalabo bathi bayamaphara Nkosi yami. Beke bezama ukuthola usizo. Ngoba ukuyeka idakamizwa akukho lula. Bathi manibambisene nomphakathi nizokwenza lokho. Ayikho neyodwa indawo eyake yahlula umphakathi. Ayikho nendawo neyodwa into eyake yahlula umphakathi. Umphakathi mawuhlangene ubumbene ninganqoba noma yini. Kwakuba nemali, ngaba nemali manibambisene. Njalo thina kuhlezi kukhulu ukuthi sinomona, asifuselana izinto ezinhle, ayiphele yonke lento asibambisane njengabantu base-South Africa ukuze sithuthukise impilo zethu, sithuthukise imiphakathi yethu, nathi siphumelele ukuze nalomlotho sofuna kubelungu ngeke siwuthole masingahlangene. So memeza nje la silokhu sibhoyika ibhayibhovu, silokhu bring back the land. Kodwa kho umhlaba oyobuya kuthina masingahlangene. Futhi awukho umhlaba oyobuya kuthina ngenxa yesopolitiki, nganitshela lokho kalula futhi. Osopolitiki mabefika lapha yana bayicabangela imoto zabo nezindlu zabo nani. Abantu abayobuyisa lezi zinto esizidingayo ezathathwa thina njengomphakathi. Kodwa nani ke ninentshisekelo ebalekile kabe yokuvota. Ngoba phela ngithi kwenziwa la ezweni lethu ukuthi sithanda singathandi osopolitiki bakhona kufanele sibavotele. Kodwa ekugcineni bakhethwa yinina. Anike nikhetha abantu elibabonayo nani ukuthi banikhathalele. Nkosi yami. Lento yokukhetha ikhansela noma umeya kube umuntu obona kahle nawe ukuthi lona ke nje Nkosi yami uyicabangela ukuthi uzoya nini eyogroova eCubana, eyeGucci eyothenga iLouis Vuitton. Umvotela kanjani umuntu onjalo? Ongakwazi ukuhlupheka kwakho. Naye mesehluphekile mhlawumbe abanye bathi bephuma ekuhluphekeni umuntu usevuka ngonyanyavu lemoto umphakathi kodwa unamanzi. Siyacela bandle, siyacela ukuthi ikhansela kube umuntu owusebenzelayo umphakathi. Into emnandi ngekhansela ukuthi akudingi nokuthi kube umuntu okwinhlangano ethile, ngabe wena nje uyihambela. Kodwa umphakathi ukukhethe ngoba ubona ukuthi uyawusebenzela futhi ukhathalela. Lento yokuthengwa ngamagrosa, thathani igrosa ngilokhu ngisho, nidle. Ubatshele futhi uzobavotela, ngisho bangafika be-5 belokhu bethi votela bani. Uthatha igrosa ufake endlini udle. Kodwa masuvota suke sekuwena wedwa lapha ya.
votela umuntu ozoletha ushintsho emphakathini wakho. Ngisho abe kuthiwa inhlangano yakho ithanda kangakanani kodwa uma ikhansela lakhona bakunikeze lona lingayilona lento oyibonayo ukuthi right, khohle inhlangano, votela wena ikusasa lakho nezingane zakho. Ngiyanicela siyovota ngomhla 4 November. Asingalenzi iphutha lokuvotela abantu esoqala phansi futhi mase sifuna ukukhipha abantu bokufika aqala abhale phansi acishe ngoba uhamba yolanda imali futhi kubona. Ngiyacela ngoba khona vele izigebengu zamakhansela khona. Zikhona nje futhi izona futhi ezibanika izitolo, izona ezibanika indawo zokuhlala, izona ezithatha ama bribes la, lokhu ikhipha imali, lokhu uthatha imali ufake emaphaketheni. Ngiyacela sivote kahle, ngiyanicela. Sizoshiya memorandum la sishiye kumasipala. Ngifuna nje kodwa ukunibongela njengomtshezi ngoba nakhona angisho ukuthi votelani ba. Kodwa mina from ukuhlala nemeya yala eMtshezi ngimbonile ehamba nani. Ngimbonile ekhuluma le ndaba yabantu bokufika ukuthi nilimaza kanjani. So, uma enhlizweni yakho kufila ukuthi uyayibona imeya yakho ukuthi iyasebenza, umyeza, ngicela umvotele. Kodwa isinqumo sakho. Angiphoqi umuntu, ngiyangizwa. Ngithi mina kulokho engikubona, mhlawumbe phela nina khona kunye nikubonayo angazi. Kodwa mina ngihambile endaweni akaze sibe nemeya emasha nathi. Baphakeme lapha. Baphakeme kabi. Umuntu afuna ukuqhamuka lapha enese kumele nabantu abawu15 abamgadile kodwa akwazi ukuthi azohlala phansi alalela abantu ukuthi bathini. So uma nimbona enza kahle umyeza njengoba nathi simbona enza kahle phambi kwamehlo ethu, ngizonigqugquzela ukuthi nimvotele. Futhi naye mhla wahluleka ukuyenza lento enifunayo nimkhiphe nje. Kalula kanjalo. Yes, akekho umuntu ongcengwayo njengamanje. Right. Sifuna abantu abasebenzela umphakathi. Into esicela ke sizocela la izinto esibhale phansi kuzosheshisa ngeke ngiyifunde ngizozisho nje. Kuningi akushilo uJacinta kodwa kuhamba phambili ukuthi abangaluthi abantu ngolwesibili ngomhla ka30 abangalenzi iphutha njengoba ugovernment ethe nje uspenda 600 million ozothatha ichance will suffer the consequences. Ngakho ke abantu abangaluthi ngolwesibili la ngomhla ka30. Okwesibili laba bangakabhalisi for ukuvota ngenani online. Mawune smartphone nje ngena lapho ubhale IEC registration ufake imininingwane yakho ube ID yakho beseduze ufake ID yakho nefone yakho ufake imininingwane yakho uregister for ukuvota ukuze ngomhla ka4 November uzoba nethuba lokuyovotela abantu abaright. Ngoba laba baseParliament namhlanje asebekhuluma into eziningi bavotelwa ngabantu. Ukungavoti nakho kuyiphathe problem ngoba uma wena uthatha isinqumo sokuthi awuzukuya ukuyovota unikeza labantu laba abavotele bona labantu abasiphethe ukuthi baphinde bayobabuyisela. Uyingxenye yenkinga futhi wena wese uyasijabulela isimo esibhekane naso. Kulokhu ufuna kusukume wonke umuntu nobe engavota akasukume ayovota sishintsha abantu abasiphethe. Kodwa lokho kuncike ekuthenini siyayijabulela na into enzeka kithi. Kuncike lapho. Angeke thina sakhuluma. Wambona umuntu oku abusive relationship kuncike kuye. Iningi labo bayalulekwa. Belulekwe bahambe bayovula icase emva kwama-hour ambalwa ayoyivala yena icase kuyoze kusuke yena mzukwane wabonthi lento wrong. Nakuweke kunjalo. Uma wena ubona ku right ukuthi singabi namanzi ugesi udura indlela odura ngayo sibe nalenkinga legal immigration imigwaqo ethi ibe nama potholes ama street light ama robot angasebenzi yonke lento eyenzakalayo uma uyijabulela hlala ungavoti kukuweke.